Zimnyama ngamadolo ngoba iguqela amasoka isifule ngiziphuza phuza umbakwe phakathi nawo kodwa kwamanje ngisaphuza uginqiginqi khona emalayini. Uthini sobancane? Uma ngibona la mama mina ngikhumbula mama wami ngicela lingikhonzele kuye kazi uphila kanjani. Uma ngibona le ngane mina ngikhumbula abantu bami ngicela lingikhonzele kubo kazi baphila kanjani. Uma ngibona intombi zekhezi mina ngikhumbula intombi zakithi ngicela limbuzele kuzo kanti zangala kanjani, zangala kanjani, zangala kanjani, zangala kanjani, akusenani. Khuluma nazo mathupha usobancane umnikazi walezinto abacabanga ukuthi ngezabo khona phansi ePlamthi kwaZimnyama ngamadolo ngoba egoqela amasokazi madoda. Banda mthombo basala bephuza abanesikhathi ngiphuma ngesonxele ngiyophuza phansi emathobeni madoda. Awu zasuke ePlamthi igijima zithe zifika phezulu ethombakala zabhekisa amakhanda phansi zathi kwathiwa nanzi yamfana gijima uzuphi. Ngihamba nomfana omncane madoda bathi mu-aphiwe kodwa mina ngithi muntuza wemfana asiye. Pila